Hey, usethole ukugxeka okukhulu uNorman Arendse okuyena uleading evidence okusho ukuthi uyena ophethe ubufakazi obukhulu laphana njengomshushisi kwi-ad hoc committee. Ugxeka ukuthola emva kokuthi ekade epheka ngemibuzo owayeyibamba lika-commissioner uKgomoso Phahlana. Indlela bekwenzeka ngayo kukhombisa ukuthi banamagqubu akhona abawaziyo bona bobabili noKgomoso. Ngoba esikhundleni sokuthi ufakazi amlandise istory bengenzeki kanjalo, ugcine sewumuntu engazuthi umvalele ekhoneni, ufaka nezinye izinto ekungavunyelwananga ngazo, wazi waveza ukuthi unamacala yena awaziyo ngoKgomoso, ungacacanga ukuthi-ke amacalani lawo. Ubeqhubeka enza nezinto engajwayelekile, ebetsheliwe ukuthi ezinye izinto akuzukufanele abuze ngazo ngoba ngesikhathi ethula ubufakazi bakhe uKgomoso Phahlana ukushilo lokho ukuthi yena usahamba izinkantolo uzama ukulungisa indaba yakhe yokuqasheka ukaLabour njengamanje, inkantolo yakaLabour, ezinye izinto akakwazi ukuyiveza. Kodwa naye uKgomoso naye ngeke abukhishelwe ngaphandle, naye ukhombise ukuthi kukhula kwaziyo ngo-Arendse, asazi-ke ukuthi yini. Kodwa u-Arendse ubonakale umuntu odefenda kakhulu uPaul O'Sullivan kanjalo futhi noRobert McBride. Ngala uPhahlane ubengenankinga ukuphendula imibuzo kunanombani obembuza kulela komiti, kodwa uma eshintsha ephendula imibuzo ka-Arendse, isimo besishuba kakhulu endlini. Kuphinde kwavela-ke negama-ke likaFikile Mbalula. Siyakhumbula ukuthi ngalesikhathi uKgomoso esabambile laphana njengocommissioner, umuntu ungqongqoshe wamaphoyisa kwakuwuFikile Mbalula. uFikile Mbalula-ke unesandla esikhulu sokuxoshwa emsebenzini uPhahlana. Kwakuvelile vele ukuthi akamfuni, siqu sakhe yena akamfuni, negama laMalema ngathi lake langena lapho abanye abantu ababengamfuni uPhahlana. Sakhumbula ukuthi ngalezo yikhathi uMalema noFikile umngani babusezingeni eliphezulu, bayazi-ke bona ukuthi kwakumayelana nani. Kodwa melandisa-ke isitori ukuthi waxosheka kabuhlungu, wathi nje kungazelele wabizwa kwathiwa woza la, ebizwa eseGoli ebizelwe eCape Town. Wathi mefika khona uthi akubanga nawo umhlangano wesikhathi eside, wabe setshelwa njalo ukuthi hayi umsebenzi uphelele ndoda. Okwadabukisa uthe mephuma kulelo bhilidi kusho ukuthi eParliament ekade kuhlanganele kulona, okwaba isikhathi esincane nje ukutshelwa kwakhe singaphansi kuka-10 minutes. Uthe mephuma wahlangana nendoda okwathi late wathola ukuthi iyona ezongena esikhundleni sakhe, omunye uzakwabo owayesebenza nabo, undoda ekuthiwa uMothibi. Uma sebechaza-ke basho ukuthi bamnika ithuba lokuthi aziphendulele, okusho ukuthi kwakwamanga. UFikile ngaleso sikhathi-ke wayehambela phezulu, ila engena khona-ke ipolitiki igqambukele emsebenzini wamaphoyisa, wayehambela phezulu etesta. Uyazi isho ukuthi babethesta ngayo lelo lahlelo labo ku-ANC ekuthiwa i-step aside, elafeyile elingasebenzi ngoba lapha kugcwele amasela wodwa, lalenzelwe abantu abathize. Siyakhumbula ukuthi omunye lamshaya kakhulu nje indoda yalapha eFree State, kusho ukuthi laqala ukuthestwa kuyona le ndoda ukuthi lizosebenza yini. Bayithi ngo-step aside, bathi hayi liyasebenza. Ashone khona-ke eFree State owawusekretary wabo ANC, bamuthi nabo bamshaya ngaphandle waphuma. Hayi, igama laPaul aliphelike, into embi kakhulu. uPaul-ke wahamba, uPaul O'Sullivan kanjalo futhi noGininda, iphoyisa ekuthiwa liyabona ilona eliphethe icala likaSenzo Meyiwe, ilona futhi elenza ubufakazi buhlaphazeke kulela cala likaMeyiwe. Bake bahamba-ke bobona bayaphesheya, bobona omunye ufakazi owayecashisiwe laphana endlini lezi ezisafe, indoda thize kuthiwa uJacob Nare. Unestori esinzima-ke ngoJacob ngoba sengathi uJacob wagcina edukile futhi. Esinye istori-ke leso, kwavumbuka enye indoda isebenzisa igama lakhe. Kahle kahle i-ID kaJacob isakhona emhlabeni, iyasebenza
kunomuntu oyibiza ngegama lakhe. Asazi ukuthi naye bongena yini kuyona leyo ndaba ngelinye ilanga ngoba engathi umndeni usakhala kaJacob nale ndoda esebenzisa igama lakhe akuyona yala eSouth Africa ngathi yaseZimbabwe. Okunye ukuvelile lokhu ebufakazini bendoda ebizwa ngokuthiwa uHomotso Phahlana, iphoyisa leli ugeneral oke wa-actor as ucommissioner lapha emaphoyiseni. Hlokohlela le.